ngubani bafu ngeke bazama ngeke akho ntombi eqayini maze sizinzizo kodwa ngasamaparana lokho Kadla umntaba bakadla umntaba bashonile ngokasiwe. Kadla umntaba bafu una na basket yangena bangama ungafahleli bemamhlaba asibanyathele lalela bafu sogatshela sinondlovu obuya benyathi abayabe inyawo akubiyo ngenye into ekhaya akubiyo ngenkomo lalela inkomo yiningi igcwele isibaya mntakama nangu umfowethu ngishiya nawe cha ntombi ngikhuluma into eningi ngoba nakho ntombi nali nelaka shoni nayi nemvula icakile cha ntombi kukahle kakhulu imvula ehlangile ngizobaba ekhaya umntaba uthe angizongiphephele ekhaya uhlale ekhaya ngisibaya mihla namalanga because inkomo ihlale kwale sibaya Ngitshele baba. ukuthi ngazala ntombi Siyohlale zisibulala. Ngicela ungilamulele mntakama Siyohlale zisibulala ke mntaba ngoba manje mntakama imizi Ngimele ekhaya yabona inkomo njengoba yimibasibaya yonke zisinqumaka isibaya namhlanje ngizophela ugwayi katiki ifudula lana ungenile emagcekeni komsomo angisashoni sengivale ubani osingena kophingosho kwamangamazi sengayishintshela nje yena ndlela yakhe kodwa mina sengivalile ake sigadle kokugcina ke lalela mina mntakama angikhuluma Ngitshelile wegumisa wegumisa umelusi ngitshelile Ay baba Shaya ay no kuzani Sibenidwe bafi intombi yakithi